Sisonke, Sisonke, kuzoba nje, uma sibambisana sonke. Hayi bantu abakhulu hayi ningathi hayi co-founder hayi sekaqale ziyahaka madoda. No, I'm not mentally disturbed. I'm getting well, by the way. Le ngoma lebe ngijayivela ethi Sisonke eyama artist ase-Africa, African Union. These guys bane organization NkalakathaFoundation. Yeah, ningizwe kahle madoda, NkalakathaFoundation eyala madoda ase-Africa. Lapana kuhlangana Uganda, Nigeria, Angola, baningi man, Zimbabwe, futhi kakhulu bagcile kwiZimbabwe. So labantu laba i-TikTok NkalakathaFoundation, NkalakathaFoundation, Mr. Co-founder Ntentesi Shezi awukukhulume nge-unit African Union. Di bacela sehlise nobzinophobia ngoba basithanda madoda yabo. They love us, and South Africa indawo egrand for ukuthi abantu abamnyama eze-Africa ingayithola ivakashela khona, yabo. Ngoba bonke abantu bayasuka phela i-Africa, South Africa kujayele na 11 nation into amanye ama-country angenayo. Ngoba ngathi eBritain nama-England kunabelungu kuphela nalabo nje few, yabo. Kunabantu abangafuni ukuthi simazi uNkulunkulu, kunabantu abangayifuni ipeace ngoba bona vele abanayo, and abanye bayathi angeke baye ezulwini ikhohlakala iCrab. So bayenzani? Bavimba abanye abantwana bangayi lapho, babadukise spiritual ngokuloya, bathakatha labantu, witchcraft. Izindlela zokudisturb abantu bangaboni uNkulunkulu in heaven. Me as a co-founder, mina manje ngithinta bafethu, mina ngantshela izinto eziphaya kabi, mina ngikhule ngaze ngayibona zonke lezi zinto ngitshela ngazo la. Mara kwamanje siphusha lento leyabathe siphusha i-unit African Union ukuthi labantu labacela ukuthi sihlanganene nawo ama-artist ala eMzansi. Hayi kabi angayibona le NkalakathaFoundation bahlangane nalamadoda lawo bakhuluma into eyi-one, mhlambe bashaye ingoma. Yayikhumbula le ngoma lena eshaywa United States of America, we are the world, we are the world, we are the children. So nabane ngoma ethi Sisonke ile nongibona ngiyilula ngiphula kancane yabo. Hayi ngiyamuva mina mzakwazi, ngajayiva lapha ekhaya uwe ne-TV manje. So sila ukuthi cabanga leyo nto ukuthi namadoda into ayifunayo la NkalakathaFoundation ukuthi ke maba volunteer beyimisele abasemzansi ngoba nasebayiqalile lephezulu, yabo, sebayenzile bo, sekushoda umzansi. So encourage nathi umzansi ukuthi ukuyibheke le NkalakathaFoundation, bayibheke ukuthi thini, bayifollow up, mhlambe bazoyithola into esishoyo. Mara yona ikhuluma into esimple ukuthi singabulalani sodwa. And hayi ukuthi masingabulalani sodwa sesiyobulala belungu namabhunu. Asafune kubulalana la, umhlaba uphelile madoda. Angifuni ukuqamba amanga mina. Sengizwe izwi elikhulu emoyeni kaNkulunkulu ukuthi saphinde sabhorana la. Ngeke siphinde siphile impela. uNkulunkulu uyawubhubhisa lo mhlaba. Hayi thina ngama-AK nangama-Scud missiles nangama-bomb namatopiyo. uNkulunkulu nje welasisakisi. Mhlamba uyise isibhakabhaka nelanga lakhe lithi sithi ukusha mpela silale, uyabona leyo nto. Ukhona uyaphila uNkulunkulu and uphila la enhlizweni zethu. Yes. Lento le kwenza ucabanga ukuthi awuthi ngihambe, awuthi ngiyokaka, awuthi ngiyohlala phansi, awuthi ngidle. Omunye umoya le spirit leso. So labantu bapromote a spirit of ubuntu and African unity. Sifuna ukuyibona lezi zinto enjalo ukuthi iSouth Africa nayo ithole lapho.
sizwe nengoma sebeyishaya ke manje sebehlangane bonke ngaza seyisonke ke ayithi nje yathi i-USA yayishaya yabo you are the world nathi shine Africa unite singasashayi ngoBob Marley wayishaya uBob Marley wathi Africa unite thina sezoshaya lena manje bazoyibona bona ihlakaniphile lezeyiculayo phela uyazi ukuthi umuntu oculayo mfana nami uyaprofita umuntu oculayo baba akusinsango ukucula ungabona abantu becula nje that thing it comes from spiritual yes awuveli ucule nje ukuqala uzoyithatha phi ingoma ozoyicula ngaphela makunjalo uyophinda ingoma uyokopa nengoma zabantu ulokuthi uyacula bese ungadlisi ke bese niyacabana ke ngoba manje fanele uzenzele into yakho uzoyithatha phi into yakho ile kufanele iphume kuwe la ngomoya kaNkulunkulu nangomoya wamadlozi akini ngoba phela umuntu uphila ngedlozi ngoNkulunkulu nangeyithunywa isithunywa yilesi abaprofiti idlozi lezangoma bese uNkulunkulu oka everybody sonke bakhala ngeZimbabwe kakhulu ukuthi iZimbabwe iyaba corrupt according isandla sika Robert Mugabe so bacela ukuthi kulungiswe leyo nto ngoba izimanje igcine seyibaphuka bayazama ukuyibhilda sicela nabantu bala eMzansi mabe khona bancedise kwakhiwe leya Zimbabwe ayikho country engenama mineral source la eMzansi futhi mina ngiyazi ngikhuluma nezala eKasi eMzansi lezala eKasi azibathanda abantu abaningi zithanda zodwa yebo yabona mina mfana kithi ngiyayithanda icherry eShangana ngiyayithanda icherry eZimbabwe ngiyayithanda neyasemaPorto ngoba vele banalento engenayo yabona siyayazi leyo nto ehlanganisa umfazi nendoda bafethu asiqaleni sibashele sizwe ukuthi bazothina and kule TikTok NkalakathaFoundation ilapho uzothola iaccess yokuthola icherry yaseZimbabwe uzokuthi yona iromance yayazi na asithandaneni madoda sishelaneni sekeleni ukufisela abantu amabhadi azanga sokuzolasta la emhlabeni siyaphila siyahamba ungathi mawuhamba uhamba umoshile ukhohle ukuthi kunabanye abantwana abazosala khumbula ukuthi awuphileli wena kunabanye abantwana abazosala baphila ungabi nomkhopolo live your own life leave others to live their lives. Hey Mr. DJ ay man lengoma sizwanga man Sisonke man ungathi uyaziropa DJ man basalula indebe phela kusekuseni kabi ukuthi mfana sapapha awusizwe baphe emakhaya nabanini lo build a nation, we are. Let us build a nation, we are. Let us stand together, we are. Let us build a nation, we are. We are. Let us build a nation, we are. Let us stand. Hola, 2 and 3, Jordan City.